Hithu, awuthi, Bela, alala, hey, Bela, alala, dun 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 dun, Bela. Oh, Nkosi yami, ngiluze ukukhanya. Yabo baba. Oh, Nkosi. Yabo. All right. Bafethu. Uma ungenaso isisekelo somsamo, kunezinto ngeke uzokwazi ukuyilapha. Asiyibeke nje ngqo lento. Sibeke in simple layman's terms. Ne? Siyibeke lento ibe obvious, ibonakale, uyazi nawo nomunye azi kanjalo. Alright? Umuntu nomuntu unabazali babili. Akekho umuntu ongenabo abazali ababili. Right? Ungeke-ke ngemhonqonqo yegebengu labo abagcine beyodlisa abanye abantu iy'ngane zabo. Right? Sharp. Umuntu nomuntu unabazali ababili. Umtsinsi wokuyimilela uyise nonyoko. Labo bantu bobabili mfowethu, dadewethu, ngeke usoze waba mdala kunabo kwelamathongo. Alright? So ngena ngelinye ilanga kwenye indaba la esikhuluma khona ngani, sikhuluma ngokugwetshwa. Uma umzali wakho egwetshiwe kwelamathongo. Right? What do I mean? Just to highlight le nto. Umzali wakho uphilile, wayegogoda impilo yakhe. Mayisefika esebhekana nomlawuli, ebese kutholakala ukuthi uyajikiswa emsamo. Agwetshwe ngamacala awenzile empilweni, ngemphefumulo, ngomoya wakhe. Ebese abe umuntu akahlale kulindeleni. Ayikho into ayilindelayo lo muntu. Ugwetshiwe. Lo muntu usuhleli la egwetshwe khona. There's a huge difference. Umuntu ohlale kulindeleni yilo muntu lo obekumele aganwe. Right? Bekumele aganwe, asithi-ke for example, khona uzongi-understand. Nangu udade uphumile estejini sakhe sobuntombi. Ingakho emulwa. Mayesemuliwe, ebese wena uyafika uzomlobola. Kumele ayolanda umkhonto. Ngoba kumele aphathe umkhonto wani wakumuzi wakhe nani. Ingakho sikhuluma le language yani iyokushaya inxeba. Isizulu, it's not me. Isizulu lesingisikhulumayo. Right? Lo muntu-ke mfana kithi-ke dadewethu usekulindeleni, uselindele ukuphuma kubo, uselindele ukubulawa kubo, ebese ayomukelwa kwelinye ikhaya. Loyo-ke uhlale kulindeleni. Make sense now? That is the reason why we end up having the nkulumo le ethi usibanibani kumele aqedelelwe, alungiselwe, kwasha kwacima kwavutha amalangabi. It's not me. Isizulu lesingisikhulumayo. I was not there kwakhiwa isinto nosiko nani. Straight talk. Alright? Sharp. So there's a huge difference between umuntu olele lapha ekulindeleni bese kuba khona umuntu onjani, ogwetshiwe. Umuntu ogwetshiwe mfowethu ayizwa kandaba yakhe. Lo muntu udingisiwe mfana kithi.
udingisiwe lo muntu, umthakathi uthakathile, obulala ithambo lethu, ogwaza ithambo lethu, owenzeni ithambo lethu, othakatha ingane yakhe, othakatha ubhuti wakhe, othakatha umzala wakhe, ozame ukumosha indlela yabhuti wakhe nani. Loyo muntu uzogwetshwa, lo muntu ngeke angagwetshwa, ngeke ungagwetshwa mkhulu, uzogwetshwa Msamo, uzogwetshwa. Ngeke usozwa abayidlozi elihle. See what I mean? These are the topics that you need to start to have nabantu. Why? Because abantu abaningi bazi ukuthi banedlozi kanti bambethwa abantu abagwetshiwe. Umuntu ogwetshiwe-ke mfana kithi, dadewethu, ukulungisela lowo muntu, lokulapha lowo muntu has to go with izinto ekuthiwa yimkhokha. Ukuvaleka kwemkhokha. Yayizwa into engishoyo? It's a different language ke manje. It's not me, bengekho mina kwenziwa ilanguage. Right? Imkhokha, ukususa amabhadi, ukugezeka, ukuhlambuluka. Hayi kuhlambulula. Two totally different things. See what I mean? See what I mean? Let's use a different type of the healing. Bathi sesikhuluma-ke. Ngiyambona lo ugwetshiwe-ke. Lo dingisiwe. Ngekasoze ahube Msamo. Ever. Ogwetshiwe, they've done something that is punishable. That is why makukhona isigwebo esibheka kuyena siba isigwebo sani? Se-generation. Listen again, we said every day but asibone ukuthi siyakusho. Hayi, umele azabuye ngesizukulwane sesithathu. Isigwebo-ke leso. So whatever icala obenalo liyakwazi ukuthi sihlale phansi lidikidwe. That is why leyo ngane leyo yokulungisela leyo nto leyo, into yokuqala introduction or amaphupho noma yibonakaliso, you'll always see themselves phakathi nendawo uzungezwe abantu discussing le ndaba ngoba kumele idikidwe. Thola ukuthi uyabezwa bayakhuluma, wena ubezwe ukuthi bathini. See? Bese lenja-ke le yathakatha le khanya yangcolisa idlozi lenja le nani yenza yonke lamasimba enje lawa nani. Lo muntu indaba yakhe ayizwakali, asoze akhulume Msamo. I've just given you guys three different phases of healing. Three. Notice ukuthi angikhulumi lutho ngokuthi isigubhu esinjani. Notice ukuthi angikhulumi ukuthi inani yonke into engiyikhulumayo inomsamo phakathi. See? So yini isisekelo sakho? Umsamo wakho. Hayi mina, kwakomunye umuzi mina. Kwimbewu engiphuma kuyona mina kuphela mfana. Umbewu mina engiphuma kuyona, akekho omunye umuntu okhona, akekho umuntu okhuluma nabantu abakhuluma nami, akekho noyedwa. See what I mean? Imbewu mina engiphuma kuyona, abazali baphelelisa, bacaca ngokugcwele abami abazali. Babona ukuthi bayakwazi ukuzala ngami. Uyayizwa-ke into engiyikhulumayo? Sikhuluma into esiyaziyo, into esiyiphilayo, hayi into esizwa kuthiwa. See what I mean? Ngeke ungitshele ngento nokulapha usahlula umsamo wakho. Ongenawo umsamo, kunezinto ongeke usoze wakwazi ukuzilapha. Kunemoya ongeke usoze wakwazi ukuyikhulumisa. Kuney'mpande ongenalo ilungelo lokuyithinta. Ngelinye ilanga ningithole ngijabulile futhi sikhulume ngomnumzane nabenumzane. Uyazi ukuthi khona umuntu ogunyazwa, asizizulu futhi akusimina, language,
ogunyaziwe ukuthi enzeni aqhakazisele abenumzane namakhosikazi. Loyo muntu umuntu oganiwe mfowethu. Ukuganwa-ke futhi nayo it's a topic on its own. Ungangitsheli nje mina ngiye ngaba nomfazi wephepha. I did that intentionally bekwamabomo. I know what I was doing. See what I mean? But what I'm trying to teach you here is ukuthi umfazi wephepha akasoza huba emsamo, akasiwa. Indlu enkulu ila ekuzalwa khona inkosana. UNdlunkulu uma wenkosana. Ubani ke umuntu oyolalelwa emsamo? UNdlunkulu. Let's go back to the topic we spoke about earlier on. Then ke sibuke igwebo. Nangu uNdlunkulu wenze into kwinkosana, wabeka amabala enganini yethu. Ebese yena usefuna ukuzohuba nathi la emsamo. Akasenalo ilungelo lokuthi ahube nathi la emsamo. Uma wakho again wakini. Ungene egcwale la ekhanda lokho. Kungene kugcwale ekhanda lokho. Notice asikhuluma lutho ngokuthi isigubhu esijani, uphondo olunjani, yini enjani, lezo zinto zonke azinamandla emsamo. Kahle kahle asidingeki. Sibeke ngqo. Ubani kuvusa abantu? See, umsamo has always been there. Umsamo will always be there. Angisikwazi ukuthi sivusa abantu masikhuluma ngomsamo. Sikhuluma ngento vele engapheli, indaba engapheli umsamo. Uzalwe ukhona, uyofa usekhona. Indaba ewunguna phakade. It's a never-ending story. So you can't say umuntu or abantu mabehuba indaba yomsamo. Bayi ngobuvusa abantu. Cha mkhulu. Bahuba ihubo labo. Ayikho into ongayenza. Wena ukuthi wena uphethe lo mmese uthi lo mmese ngiyakutshela wena. Ngiyakutshela lo mmese. Ngiyakutshela mfana. Ummese wakho. Hey, sazi sobusuku nemiliyoni. Fuseke msunu kanyoko. Straight talk. Fuseke msunu wakho. Ngoba wazi kahle ukuthi leyo nto emsamo idingisiwe. Hamba ke uyobuza umsamo wakho. Danko.